So kuna mambo sana mara kisha best siyafanya konzo export kwa ngifuna ukukhuluma kulezinsuku bazalwane siyazi sonke sesidlulile kuChristmas simbonge uNkulunkulu ngokusigibisa kahle sibheke amaphethelo onyaka olesihlanu siyobe siqala unyaka omusha sikhuluma kulezi nsuku ngokuzalwa kweNkosi uJesu. Amen. Kulezi nsuku sisakhuluma ngokuzalwa kweNkosi uJesu. Ngifuna ukukhuluma okuhlukile bazalwane ngokuzalwa kodwa kwenye indoda nje ethi igama layo lethu Moses. Nayo yazalwa. Kunesimanga lapho ekuzalweni kwayo bazalwane. Ngoba noJesu kunesimanga esithile ekuzalweni kwayo. Ngicela ngifundele kuverse 2 no 3 no 11. I will bring the others around you guys and say, right? So you can go. Esebenzile noma hamba kwazalwa
unezalwa lengane yomfana sithi iBhayibheli wabona ukuthi yini ungangibuzi ukuthi lezi ezinye ingane zake zazalwa zona zabulawa bezingekho zinhle na kodwa umama kaMoses kwabuke yakho ingane wabona ukuthi le ngane yinhle ngenxa yokuthi ingane yakhe yinhle kwaba nzima ukuthi le ngane ayidedele ngamanye amazwi kwafanele ayifihle lithi iBhayibheli wayithukusa ingane yakhe ngalesi sikhathi izelwe eyibona ukuthi yinhle. Amen bazalwane. Yonke into oyibona iyinhle uyafisa engathi ungayithukusa iphatheke kahle. Abanye abazali ngengizwe nabanye abantu nje ngengizwe uma kunengane yenza kahle athi kaze ngayifihla yena. Kusho ukuthi yonke into enhle umuntu ufisa ukuyifihla ingabonakali okungenani ingalimali ihlale iphatheke kahle. Yingakho uma ingane yenza kahle uzwa ethi umuntu kaze sinamfihla. Nalapho ekozweni uma kunengane yenza kahle sifise ngathi singayifihla somewhere. Uma kunomuntu owenza kahle engathi ungamthatha noma mdala engathi ungamfihla somewhere ukuze angalimali angazahlangane nalabo abonakele naye agcine onakele njengabo. Nalo mama mayibuka ingane yakhe iyinhle uthi ngoba ngiyithukuse lengane irisk ethathwa yilo mama yokuthi bambonile abantu ekhulelwe. Ngiyacabanga ukuthi ngalesi sikhathi wonke umuntu okukhulelwe wayebonithwa kubheka ukuthi maye beletha nini uma esebelethile kubheka ukuthi uphume ehloboni. Engathi leyo nto eyayibalulekile kulezinto ukuthi mhloboni ingane ephumile leyo mfana noma intombazane ukuze uma kungumfana ihambe yokulawa ngoba kwa-Israyeli kwakungafanele ukuthi kube ney'ngane zabafana ngoba iGibhithe lalibona ukuthi uma ziba yiningi iy'ngane zabafana kwa-Israyeli kusho ukuthi u-Israyeli kuhambe abe yisizwe esinamandla ngoba isizwe sinamadoda siba yisizwe esinamandla kuyofika lapho khona uma isizwe sesinamandla u-Israyeli esenamandla kuyofika lapho khona u-Israyeli engekavumi ukuba yindlela zabaseGibhithe. Kusho ukuthi kuyosuka impi bawina bakwa-Israyeli ngoba banamandla bese bayahlulwa laba ekugcineni balidle izwe labo. Yingakho kwakufanele bayimonithe le nto ingafiki lapho bayimonitha-ke ngokuthi akubulawe ingane zabafana ukuze kwa-Israyeli bangabikho abantu besilisa. Umama lithi iBhayibheli ayithukuse ingane yakhe. Uma wehla kancane lithi ku-3 kwafika isikhathi la ingasafihleki khona uyifihlile nayo kwayena ngiyacabanga befanele angaveli ukuthi usebelethile ngoba bangaveli ukuthi usebelethile beyizozingelwa lengane kuzocheck ukuthi iwumfana noma iyintombazane. Lithi iBhayibheli wayithukusa kwaze kwafika isikhathi la eyayingasafihleki khona. Do you imagine ukuthi ingane ayazi ukuthi ifihliwe, ingane ayazi ukuthi kwenzakalani idumeli nokuthi u-Israyeli noma umGibhithe la ayazi lutho. Ingane mafika isikhathi sokuqala endlini izokhala ngoba yazi yona yazi ukuthi ifihliwe. So kwafika isikhathi la engasakhoni khona ukuyifihla ingane yakhe. Imbi lento yokufihla into enhle bazalwane ngoba kwesinye isikhathi zingabi ingane ezinhle esiyifihlile okunye siyakhatha uyofihla esikoleni ufika esikoleni kungasifuni isikole ubhede wena ufihlile ufuna kube nekusasa eli-right. Iy'ngane sizifihla okunye ukuthatha ukufihla esontweni uthi ufuna amashwele kulalele intshumayelo kuphume kube umuntu ukuhlubuka khona esontweni kuphume kungalifuni isonto uyazama ukufihla ziningi siyafihla bazalwane ngoba sizabonga ukuthi ufihlile ukuhlubuke kuhambe. uMoses lithi iBhayibheli naye wafikelwa isikhathi ukuthi angasakhoni ukufihleka. Suyahluleka mama ukuthi ngizoyifihla ithile ngane ngoba phakathi kwamabili kufanele kuthulekile kuvele ikhali kakhulu imemeze ikhewule bayosuka ukuthi endlini kasifanele kunengane ekhalayo bese bazocheck. Lithi-ke iBhayibheli ingalesi sikhathi esekuyaphela no-plan B. U-plan B kamama uthi kungcono le ngane yenze libokisana ngiyifake phakathi suke ekhaya manje. Manje umuntu ongibonayo ngihamba ngeke asangibona ukuthi uma wangibuza ukuthi kade ukhulelwe kwenzekeni hayi khonakele nje khonakele vele konakala phezulu
Manje kuza hayi bekufana sibabulalele nako wamfile njengoba njengabanye. Yibe umuntu ongelapha. Ithathe le ngane lethi iBhayibheli wayenzela ibhokisi. Wayikhuhla ngalento abayibhalela abazalwana kathi ipolitani. Abaphela iBhayibheli bazokutshela ukuthi lento lepolitani yayilephunga bazalwane eningazwani yengwenya. Ngoba umfula uMoses owayezobekwa kuyiNile River kwakuwumfula onezingwenya okwakungenzeka uma bengalikhuhlanga leli bhokisi lakhe adliwe ingwenya emanzini. Amen bazalwane. So ukumvikela noma umfihla kodwa umfihla unendlela yokumvikela ukuthi abe ophephile khona la efihlwe khona. Wenza le bhokisi wakhuhla ngalento ukuze athi bayimshiya lapha emanzini ngoba bese kuyona indawo kuphela angakwazi ukufihla kuyo ngoba amakhaya wonke alikhaya bangangeni bazochecka ukuthi ayikho yini ingane esingayibulala. So awukho umuzi kade bathi ngingasuka la ngiyoyifika kaSibanibani ngoba nakhona kaSibanibani bayangena. Kwakumele manje iphume nje ingabi semzini ihambe yokuhlala ehlane somewhere ehlane ayifihleki ngoba bakhona abantu bazodibana nayo. Kwafanele ukuthi ayoyifihla emanzini iBhayibheli ithi ngasemhlangeni endaweni enamanzi esemanzini kodwa yenini. Uyabona uma uzoyifihla ngasemhlangeni lento isho ukuthi nengwenya ziyathanda ukuphahla ngasemhlangeni. Kusho ukuthi beyikwi-risk le ngane kodwa ngenxa yokuhle bayo kwakufanele ihlale kuleya risk iyohlala neyingwenya ngoba uNkulunkulu wayenepurpose yakhe. Umama yena uzama ukuvikela ingane yakhe ngoba yinhle kanti ufezela inhloso kaNkulunkulu ngenxa yale ngane nomama. Haleluya. Lithi iBhayibheli mayesehleli emhlangeni aqale emhlangeni efihlwe khona kwenziwa namasu ukuthi azagcine naye abe ingane yaseGibhithe okungenani. Kwaba namasu ukuthi ngoba nendodakazi yenkosi iyathanda ukuhambela laphaya iyobhukuda khona izoyixosha njengane ibone ubuhle bayo ngeke zimulale ngangani. Bazomthatha ayokhulela eGibhithe okungenani akhule kwelinye izwe akhule nabanye abantu angakhuliswa yimina ukuze as long as ephila. Wamfihla khona lapho nakhona ebhokisini bazalwane. Kwafika isikhathi la engasakhona ukufihleka nangalo ibhokisi. Kwasho ukuthi iplan B unento elombanisayo ukuthi vele angeke akhulele ebhokisini ngoba ebhokisini kuyofika isikhathi abemkhulu kunebhokisi kufanele aphume ebhokisini uyogcina engakwazi ukufihleka. Iplan B uhambisana nendodakazi kaFaro ukuthi akaphume masinyane emanzini ayohlala kodwa ahlale ezweni elingenankinga nabantu besilisa. Wakhulela eGibhithe. Abanye bayazi ukuthi angazi nabasuke behlabelela yini noma bethi akavumanga ukubizwa ngomGibhithe khona bamhlabelela leyo nto. Bathi akavumanga nokuthi abizwe noma esehlala eGibhithe noma ekhulele eGibhithe akafunanga ukuba yiGibhithe basayena. Wayazi ukuthi ngikhulele lapho ngiyela kwakhona. Sekwenzeka inhlolo uhlangana nomlevi uhlangana nalo waseGibhithe exabana nalona azila ukuthi ngowaNkulunkulu. Uyamlekelela uzama ukumsiza. Washo ukuthi sebayazi ukuthi lo ongena wakubo wamulala ngoba elekelela nowaNkulunkulu. Washo ukuthi indaba iyavela ukuthi usenze umonakalo. Kanti manje siyazingela basafunakali kahle ngoba usezivezile ukuthi ngihlele eGibhithe kodwa iGibhithe akuhleli. Amen bazalwane. Aningenani iGibhithe noma wakhulela kulona. iGibhithe lamkhuma kwabuya leya nto yokuthi akayena waseGibhithe. Yingakho ethi verse 11 kwathi ngalezo zinsuku uMose esekhulile waphuma waya uphuma uya Moses waphuma waya kubafowabo wabuka imithwalo yabo. Ngifuna ukuvala ngaleyo bazalwane sishumayela kakhulu kodwa ngifuna ukuvala ngale uMoses
esekhulile. Usuke emfuleni wayokhula eGibhithe. eGibhithe wayela nje ukuyokhula khona. Uma esekhulile wakhumbula ukuthi bathwele nzima abafowethu. Waphuma eGibhithe esekhulile waya kubafowabo eyokhula imithwalo yabo. Angitshela ukuba ezoleni namanje kuyanje kunamanje izwe lakuba lisena amadoda alala noma befuna akekho abasiza akekho abanelekelele ngoba kuleyo wonke amadoda ayezobakhona kulelo waphuma yena wayoba indoda ezosiza abakubo. Lithi iBhayibheli wafika wabuka imithwalo yabo bathwele nzima abafowethu wahamba waya kubafowabo wayobheka imithwalo yabo. Uyayibheka yini wena imithwalo yabafowethu na? Khona abantu abasakhulumisana ngisho ukukhulumisana nabafowabo uthi ubheka imithwalo womfowethu ongakhulumisani naye. Waphuma wayobheka imithwalo wabafowabo yilapho phela wafika khona umthwalo wokuqala owawufika laphana yile ndoda yayishawa indoda yaseGibhithe. Yilo muntu owayelinyazwa umuntu waseGibhithe ngoba abantu baseGibhithe bekuthi uma kuthi akasuka kuleli muntu avela kwa-Israyeli kukamshana ngoba bayazi ukuthi abantu bakwa-Israyeli balabanje bayizindlela zethu bazokhothama yini into abangayenza. Uma kuthi akenza noma yini asuka kulabo bakwa-Israyeli afiyenze noma yini ayithandayo uthi banomthwalo. Abantu bakaNkulunkulu imvamisa bayayibheka lento yabafowabo. noJosefa siyakhumbula ukuthi wakhe sekhulile edayisiwe wafadayiswe lelizwe kodwa wathi ngihambe waze wofika kubafowabo noma wafika bengasakwazi ukumbona ukuthi owakubo uyena umfowabo kodwa yena wayebabona wafuna ukubasiza. So lento yokubuyela emuva uyosiza abafowethu ngisho nasemakhaya siyayenza. Uma ufundisa ingane eyodwa mamgina ufundisa uthisha ugina uthisha ugina sozogibela kulaba kancane abheke umthwalo abafowabo. Uma ufundise yodwa ingane phela naye ayibheke umthwalo abafowabo. Ngeke ngithi ngifundise wena ngaqeda yonke imali yami wayofunda e-university waphasa bese ingane zami kubekhona ingane engafundile wena ukhona uSulemane. Wena usudokotela ufumana imali enhle kodwa kunengane yakhe engafundile phela uyobheka umthwalo abafowethu. Yingakho noma silala emathuneni uma sesiyokufa abantwana basala bebhekene bodwa lona omdala noma lona khona uyobheka abafowabo uyabhekwana nalapha singabafowethu siyabhekana. Akekho umzalwane ongalala ngendlala wena usuthi kanti umfowenu uyambheka umfowenu umthwalo umfowenu yimuphi umthwalo umfowethu abhekene nawo. Thina vice versa kwesinye isikhathi umuntu wezulu sike emafanele sibheke imithwalo yabafowethu sibheka amaphutha abo sibheka ama-weak point wabo sibabheka abafowethu akwenziwa kanjani. uMoses wayengayelana ukuyokuthi abuthakathaka kuphi kodwa wayeyele ukuyobheka umthwalo wasindayo abalekele. Yile nto uMoses wabalekela yona ngoba esezingela ngoba ethule umthwalo ngoba bekuwumthwalo. Le ndoda ayibulala yinye kodwa uyazi ukuthi bangaka abantu bakwa-Israyeli ababefika. Uma ubala kusukela ey'nganeni ezayibulawa zincane ukuze uzofika kulabo abadala babehlukunyezwa yena wabulala umuntu oyedwa kwafanele abaleka ngenjini ngoba esezokubulawa ngoba wayeyosisa umthwalo nje. Wayesekhombisa ukuthi izwe lakubo uyolilwela kangakanani. Umthwalo bazalwane wabafowenu ungumthwalo wakho. Uma umfowenu ewile awutholi ithuba lokuhlekisa naye kodwa uyabheka ukuthi uwe ngokunomthwalo omsindayo susa umthwalo phezu kwakhe. Sihamba nabantu abanemthwalo kodwa sikhombana nabo nemthwalo yabo. Akukho la esikwazi khona ukubheka umthwalo womfowethu. Susa umthwalo womfowethu. Singabafowethu akekho yini umfowethu onomthwalo naye. Zonke izinto zomfowethu zihamba kahle naye. Yingakho noma besishonelwa sisondela masinyane siyobaduduza ngoba sifuna umthwalo osengqondweni nasekhanda lapho sifuna usuku azi ukuthi ngishonelwe kodwa umthwalo mnazi. Haleluya. Ingakho noma begula siyabahambela siyokwenzani sithi noma ngizwa ubuhlungu kodwa umthwalo anginawo ngoba kufikile umfowethu wazosusa umthwalo. Ungasala lesifo emzimbeni ungasala ugula uzwa ubuhlungu kodwa kunzima ukuzwa ubuhlungu kanye nomthwalo. Uma umhleba umzalwane wakho uyazi uma uhleba umzalwane wakho ukuthi umthwesa umthwalo. Umsebenzi wethu akubona ukuthwesa abafowethu umthwalo kodwa
ukusinda abafowethu. Noma ngabe uthwaliswa ubani lowo mthwalo, umsebenzi wethu ususa umthwalo ekhanda lomfowethu. Kodwa umusa umhlebe uzalwane wakhe, sumthwesa umthwalo. Uma ubona ingane yami ihamba ibheka la ngaphandle, uhamba ihlebe, ususa uyamthwesa manje umthwalo. Ingane kaSikanibani. Angithi nami angithandi phela ukuthi ingane yami ibe nje yami. Angithi nami ngizalele ukuthi ufike udokotela. Mhlawumbe nami ngifisa ukuba umfundisi yangane. Njengoba usuyithole esipothini wena, usuhamba uhlekisa ngayo, uhamba ubuyisa ngayo yonke le ndawo. Noma ngabe ushayele zethi ingane kodwa zakhe ziyadala. Umthwesa umthwalo. Ungenza abantu bethi iBhayibheli ngepulpit, ngicabanga umthwalo ongithwese wona. Ukuthi kodwa ngiyothini kulezi ngane zabantu, kanti ezami kuthiwa ziyahlupha. Hallelujah. Ungamthwesi uzalwane wakho umthwalo. Kunaloko sondela mawubona ukuthi khona ongamsiza ngayo, sondela uzama ukubheka ukuthi kodwa lezi ngane zibe njena, yini zehlulwa yini, ziqabwe yini, mhlawumbe khona yini engasiza ngayo, mhlawumbe zigebengu nje ekhaya kulanjini. Akekho noyedwa osebenzayo. Unisebenza lapha futhi la usebenza khona wena okashaka. Kungeke uthatha iyodwa yini umthulu umthwalo. Kungeke uthatha iyodwa yini ifake emsebenzini ukuze yeke kuba isigebengu. Kunokuthi uhambe ubuyisa ngayo. Ingane yasibanda isigebengu, ingane yasibanda isigebengu. Wenzeni wena ukuthi uzame ukuthula lo mthwalo. Hallelujah. Amen. Ulindele ukuthi akangisukele bazomthola ngayo. Kodwa umzalwane wakhe akalali lo mzalwane ebusuku njalo nasebusuku uyakuthelele nithilele ebecabanga ukuthi aziphi le ngane ngoba yikho ngalesi sikhathi mhlawumbe kuseni kuyongena amaqala kodwa wena uhlekisa ngaye lo mzalwane, wena ubuyisa ngaye lo mzalwane, umthwesa umthwalo. Asifundeni bazalwane njengoMoses ukuthi noma ngabe ngihleli kahle la ngihleli khona angifuni lutho ngidla konke engikuthandayo, kodwa abafowethu bangumthwalo, angikwazi ukuhlala kamnandi ngidle kamnandi. Abafowethu benomthwalo ka-Israyeli, angihambe ngiyobethisa umthwalo, angihambe ngiyobethula umthwalo. Kunabantu abaphiwe kamnandi athi uma ebuka iy'ngane zakho zisihlanje akekho noyedwa osebenzayo athi ngicela ungiboleka yodwa ngifundisele yona lokhu manje sifika noma ka-grade 12 unginike yona. Awunike yona mhlawumbe ngiyikhokhele nje ngiyirejiste nje e-university bafuna nje u-7,000 wokurejista, ngicela ukukhokhela ingane yakho nge-7,000 wokurejista iyothi isingaphakathi isi-aplayele yona amabhasari uma nje ingenile e-university ngoba ngiyabona ukuthi nomthwalo iphase kahle kodwa ngekwazi ukuyifundisa. Wethula umthwalo. Kunabantu abahleli ingane ephase kahle abanye e-university ayikho endaweni engane iyohamba no-12 omuhle, iyohamba no-level 7, iyohamba ney'ta, ihambe iyohlala esipothini ney'ta, ingane ehlakaniphile emqondweni iyohlala esipothini iphuze ngoba yikho into engayenza bakusile. Ayikho imali yokuthi ekhaya bayifundise e-university. Umthwalo lowo. Kodwa ngeke uyiqhelele ngane. Uthi nje kube kanye ngo-7,000 kuphela uma ingenile nje. Okunye nokunye seyiyokubona ngaphakathi. Wehlisa umthwalo. Sihamba lana sinemthwalo eyahlukene, abanye banomthwalo nawe nowakho umthwalo ngwazi, nomunye nowakho umthwalo. Abanye bahlutshwa izingane, abanye bahlutshwa ngamadoda, abanye bahlutshwa noma abahlutshwa amadoda, abanye bahlutshwa yini, abanye bahlutshwa ezakomakhelwane. Kuningi bazalwane sinemthwalo enhloko. Njengoba uhamba ubiza ingane yabantu ngenyumba nje ngoba wena wazala ingane uNkulunkulu wakusiza, uyithwesa umthwalo ngoba njengoba ingabathola abantwana uyabadinga nabo. Uyabadinga abantwana abatholi. Njengoba usihamba ubiza ngenyumba uhlekisa ngaye umthwalo lowo. Fanele ngabe umthwesa engabe umthula umthwalo. Ngabe enye into ngenakhula bazalwane. Yibo abafawo bethulana umthwalo. Baba umdala wakhulisa mina wayengenayo nje yonke ingane ezalayo. Kodwa wathatha ingane zakhe babozala thina, wayelingane eningi, wathatha yonke ingane, lelibiza ngo-SS manje, wathatha yona wayipha umfowabo seyingane wakhe yami. Yokhuliswa wena, yofundiswa wena, yogqokiswa wena, iyothi uma isisebenzele wena, yakhele wena umuzi, mina ngizosala nalezi ezinye. Nami ngihamba kulezi ezasala. Hallelujah. Ufuna ukwenzani? Uyabona ukuthi umfowethu nomthwalo uma kusile uyela ngisho kompini kwakungekho kompini, uya ngisho emfuleni awuphela amanzi akanayo lo muntu angamthuma. Umfowethu ungcono ngimthula umthwalo
Ngoba ingane zothuma egcekeni. Naye athola into ezothi baba kuye. Bayithula umthwalo. Bayifunda le nto bamuzala mina. Kanti ukwenza lokho nje uzoshesha ahambe, athi ngahamba, nathi sasisele sigcine sesiwela khona. Nathi wagcine sengasakhulisanga leyo, wagcine sekhulisa ngisho nathi. Mhlawumbe kube akazange amnike le ndaba amnika yona. Ngaba kabana nawo umcabango ukuthi maye umfowethu ake ngithathe lezi ngane zakhe ngizikhulise. Kodwa le nto wayenza kwaphila yokuthi amnike ingane yona athi ayibeke yakhe yamthokoza wathi noma ehamba wathi nalezi wangingaka zona ngizozikhulisa nazo. Thina nathi sesingene emseni ngenxa yokwehliswa nje komthwalo wethu wona. Kodwa sekukhulisa nathi. Ungasusa umthwalo ngomfowethu. Ungabukisi ngomfowethu onomthwalo. Uma ubona ngesazazana esiploya wala ekhaya sithwele umthwalo sithwele kanzima. Abanye baza bakhuluma bathi mina sengibulala noma ngasathana. Into yokulala ngiyafaka la egazini yami. Sengithakatha nomuntu engimthandayo manje. Nengomfiseli ukuthi apha sengizale sengibulala. Ngoba lezi zinto ezila egazini lami zithi uma ngingabulala zizobulala mina. Noma ngabukisa uhlekise ngayo kodwa uthwele umthwalo nomuntu. Dinga usizo. Wena njengomzalwane engabuya mthandazisa, engabuya mkhulekisa, wami ukhuluma naye. Kunomthakathi ozima kabi la endaweni. Nabantu abafana nabafazi zobe-offended ngoba njalo uzima makuma wakho ekuzala noma ngathi umthakathi kangakanani. Uma sekukhulunywa ngaye la ngaphandle, ungakasibani niyathakathi ungasibani. Nawe noma ngabe uyamazi ukuthi vele uyabheka kodwa uma wakho. Kuba buhlungu umthwesa umthwalo. Yebo uma wakho uyathakathi, kodwa umthwesa ke umthwalo ngoba ngikhuluma naye. Hallelujah. Funa indlela yokususa umthwalo. Ingane bayiphasa esikoleni, i-storm says abayindala, eyontanga yakhe bonke sebase-high school, isashikashika khona la engalaphaseki. Wena ubizwa ukhuluma ngengane ye-storm kasifani nayo, ungithwesa umthwalo. Ngoba babona ukuthi ingane yami ingaphasi umthwalo kini. Umthwalo kini. Umthwesa umthwalo ngoba. UMoses uthi no, angiye bafowethu, ngiyothula ngiyabona bafowethu, ngikhula ngisemncane, ngisho ngizakhela olwandle, ngizakhela emanzini emfuleni, babevele bethole umthwalo wazigila zaseGibhithe, sengikhulile, iBhayibheli esekhulile. Babuyele bafowethu, akukhulani wena. Buyele bafowethu, ngiyosusa umthwalo. Kunomfowethu ongasebenzi. Umsiza ngani yena? Njengoba kukhisimusa akadli lutho yena. Wena namasakani phansi endlini usola le ndawo yokwabela awamasakeni abafele umnikele umfowethu. Kulalela nje amazi owathi ngikhuluma ngomuntu ozaba naye. Ngikhuluma ngalo ozaba naye. Ngiyeke lo ongazaba naye. Ngoba vele lo ukhuluma lo ozaba naye. Lo ongazaba naye lo usika kakhulu nawe. Ngisho lo ozaba kini noma sisebenzi ohlala ekhaya kwaba isiport. Umenzelani? Ubuyile ngesilungu umthengele nje ibhokole ngemali. Uzohamba noma ukuthi segqoka ipakethi yamile befika abantu kodwa uzala nothisha, uzala nodokotela, uzala nabameli, kodwa uhamba nebhokedi yamile, uthula nomfowethu umthwalo womfowethu. Yilento yasukela uMoses eGibhithe, wathi ngihlala kamnandi ngigqoka kahle, ngihamba ngemoto ngizayithi mina, kodwa umthwalo womfowethu akwazi ukuphila ngikhululeke, yidle ngisuthe ngiphile kahle, ngikhuluphalele nomkhaya, kodwa abafowethu kuyizigqila, ngcono ngiyobehlisa umthwalo. Noma ngabulawa yize ngifela ukuthi ngithule umthwalo womfowethu ulungile. That is why wayesezingela wazowabaleka ngoba kwakunebheko likaNkulunkulu ngayo. Mhlawumbe uNkulunkulu wayengenalo icebo ngabe bambulala. Wasinda ngoba uNkulunkulu wayenecebo ngayo. Wamthatha uNkulunkulu wamthuza wamfihla Samuel ukuze abuye esenamandla esephethe induku. Uma ebuye esephethe induku ngemwenze lutho. Wabuyela kuyifaka waqonda bengo. Wafika wathi ufana hawu kuyile wena. Wathi usacabanga indaba yabantu ukuthi walahla induku phansi yabanyoka wathi ngisizele. Usho kanjani ukuthi ngisizele wefaka? Susala inyoka manje. Wabona ukuthi sonamandla ngayifamenza lutho. Wafanele amlalele. uNkulunkulu necebo. Wena kuphela thula umthwalo womfowethu. Miningi imithwalo esingeke sikhulume ngayo manje. Kodwa mhlawumbe nawe uyayazi eminye imithwalo esingakhulumanga ngayo manje. Ongahamba manje uhluphe lo mthwalo womfowethu. Uhambe manje uzame indlela yokuthula umthwalo womfowethu. Nangaphandle komfowethu ozalwa naye
thina singabafowethu singabazalwane. Ikhazi lakhisimusi kudala kwakuyikhazi lokuphanizima, akusenzeli imali ngakathi. Akusenzeli imali ngomkhaya otosizwane. Nomuntu udlula ngakhona, kakhulunywe. Nomuntu udlula ngakhona, kala kakuthi uhleli nje, ubona abantu bengena egethini, bathi ikhisimusi ngozizolo ikhisimusi, kufike baqale mshiwe. Akusenzeli imali. Kudala engakhange nomndeni wakho kuphela ubona ngaphandle. Kanti yini imali esingakahambelanga? Mhlawumbe njengoba senza lento siqala nomndeni wethu, sidla kamnandi nomndeni wethu, sithosa, sibraya, sosenyama, inwele umakhelwane ongenalo mshikashana. Uzoyiphunga nje, ngokumoya ushayela ngakhona. Uzoyiphunga nje ukuthi uyadliwa kamakhelwane. Akuthunyelwa ngisho ingane. Hambisa nayo take away. Uyonika nami umakhelwane ngoba vele uyababa. Okungenani noma ungammemanga wesala. Thumela noma i-take away kamakhelwane. Umtshele nje ukuthi kwesambe sosile naye akathole okuncane. Angithi uyasazi isimo sikamakhelwane. Unomthwalo umakhelwane. Njengoba ubona umlilo ungavuthi ungabraka usikwa kamakhelwane. Umthwalo. Uyathanda na ukuthi ngabe uyosikwa kwakhe. Unomthwalo. Wenze njalo wena ngamadolwane wakho. Ngiyengizwa abanye abakwazi ukukhuluma amathele endlele ezulwini. Engathi ngiyathanda ukufika kamakhelwane. Uzodlula kanjani uma sofuna ezulwini nakamakhelwane? Kade ngaya wena ukhisimusi njalo nakubraya ngizolizoduma nomndeni wakini. Ingane zikamakhelwane ziyasala zinekwakho. Awukwazi ukuyokhipha ingane zakho ziyisolwane. Uthi nale woza nawe sambe. Ngitshela ukuthi izindleko ngizokondla ezezami amtholande kuyadliwa. Ngizokondla ezami nayo futhi izindleko ngeke ngize ngihambe mina. Ibize la ngene emotweni sami sisalolwane. Umtshele umawayo sekuhamba nawo sibanga lawo zaba nengane zakho bayasiyolwane. Ajabule la awayikhizi ingane yakho. Ubezokayabise yolwane. Ngoba kanawo namanje umsolwane. Wena nawo manje ukhambisa ingane yakho. Khetha lezi ezalwa kuphela. Khetha lezi ezakho zala ekhaya ezalwa kwafowethu. Nezalwa ngosisi bakho. Uyibuthela ndawonye. Uyekela ngeyana. Ifike ngekwakho laphayana ayinalutho. Akekho nomuntu ozoyisolwane. Uyodlula khisimusi nanyuye ifike lapha kamakhelwane. Uma kusile baphuma nomile baphela ngaphansi kwesihlahla. Zijabule zakho zikhaya. Noma ingasonje ukuthi izodlala nazo. Nengane zakho sezazi zafunda umoya wetwaka. Ayithokozi bayidlala nengane zakho. Ngoba ziyisho ngamagama. Incamela ukuhlala ngaphansi kwesihlahla noma wayo. Ususa nini umthwalo kamakhelwane. Hallelujah. Akuthina bazalwane esiqalele ukuhamba nemithwalo siyifaka kubazalwane. Abanye abazalwane bazobabaleka esontweni badinwe imithwalo esibathwesa yona. Akafika lesikhathi esisodwa njengake sigqokile ngesonto eliphelile siyidala. Azabona ukuthi ungalo ngihlale ekhaya ngoba lesi sikhathi siyangibulisa. Lesi sikhathi ngiyakwazi ukugqoka kusukela ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu ngihambe ngasemanduza akekho owagxeka. Kodwa manje ngaye amasonto amaningi ngasesontweni kuyakhuluma abazalwane. Ufakelani umthwalo onzima kangaka kumzalwane wakho? Uyathanda, uyabizwa ngiyahlabelela ngiyaphuma njalo abathipho. Uyathanda ukusondela kodwa ngisathanda isikhathi esisha. Akuthina abazalwane esifanele uhambe sifake imithwalo kubazalwane bethu. Thina sibekelwe ukubuyela nasesikolo ngoba phela masikhuluma ngokukhula abazalwane. Ekholweni sikhuluma ngokukholo. Uma usukholo usukhulile. Uma usukhulile ekholweni uyakwazi ukubona into okufanele yenziwe wena njengomzalwane. Usukhulile-ke lo mzalwane. Uma usukhulile ekholweni sibona ukuthi kuyaphela kuyaqhamuka lokhondolo lokuhlebana nabazalwane. Sekhulile-ke lo mzalwane. Siyakwazi ukuthi nangenza iphutha selini. Asongitshela ngephutha lakho. Sekhulile-ke lo mzalwane. Sizosusa umthwalo. Uma ubona ihlazo elenziwa yimini, uyakwazi ukuza kimi uzongitshela ngalo. Uyazi mzalwane lento iyihlazo ngapha abantu abakubayo ngathi bangakhulumi kahle nawe. Awuzamuyilungisa mzalwane. Sukhulile. Uzongisusa umthwalo. Ngizoyiyeka lento ngiyiyeke ukuze nami ngibe right. Ngibe right ngasizokala. Ngasizomzalwane wami. Ngoba bathi njalo abantu abakwazi ukukhuluma amehlo awekho la esikhulu. Amehlo angaphambili. Into engemva kwamangikwazi ukuyibona. Yibona phela wena bese uzanayo kumina. Uzodlanga emuva mzalwane wami kunende nje. Susa umthwalo. Miningi imithwalo bazalwane. Esinakhuluma ngayo. uMoses wathi esekukhulile
igibhitha lizake libe yikhaya kuye le ntokozo noma wayehleli kamnandi ekhuliswa njengengane yenkosi ekhuliswa njengenkosana kodwa uMoses uye akuzange kube mnandi kwafanele akhule ahamba ayothatha iy'ngane zakubo ahamba ayosusa imithwalo ekhanda labafowabo bazizwa nabo bekhululekile sekunomuntu obalelayo that is why wayesekuye uMoses abamamukela kahle abakubo ngoba bayamazi ukuthi lo wahamba la elwela thina wathi lapha elwela thina ngoba wayesiza thina kwaze kwafanele ukuthi yena abe yisizwe sabaseJabesi abazange bamcwasa wathi bayebuye betshela ukuthi siyahamba madoda siyengena abazange bamkhulu bathi siyahamba nawe ngoba siyakwazi wena umthwalo ususa nalawo uhamba khona nalawo ubuya khona uze wahamba ngoba wawulwela thina ususa yini umthwalo